these stories ukwenza ukuthi kukhanye kugame kwakwalakha ama examples. Nangu umzekeliso uJesu asinikeza wona uthi umzekeliso ngomina abayishumi. Ngizoqala ngifunde uverse 11 kuthe abantu besalalele lokho uJesu waqhubeka wabalandisa umzekeliso ngokuba wayeseduze neJerusalema nangokuba babethi umbuso kaNkuluNkulu uzokubonakala masinyane. Wathi ke kwakukhona umuntu wasebukhosini owaya ezweni elikude eyozithathela umbuso bese ebuya. Wabiza izinceku zakhe ezilishumi wazinika uhlavu lwemali ngayinye wathi kuzo hwebani ngazo ngize ngibuye. Kepha abantu bezwe lakhe babemzonda, ngakho ke bathumela amanxusa amlandela ukube afike lapho athi asithanda ukuba lo abuse phezukwethu. Kwathi esebuyile ekuthatheni umbuso wazibiza lezo zinceku ayezinikile imali ukuze ezwe ukuthi zisuzeni ngokuhweba. Kweza eyokuqala yathi, Nkosi, uhlavu lakho lwemali luzuze izinhlavu zemali ezilishumi. Wathi kuye, kuhle ke nceku enhle, ngokuba wethembekile kokuncane uza kubusa imizi elishumi. Kweza nesibili yathi, Nkosi, uhlavu lakho lwemali luzuze eziyisihlanu. Wathi nakuleyo nawe busa imizi emihlanu. Kweza nenye yathi, Nkosi, nanti uhlavu lwakho lwemali engalusonga ngendwangu ngalulondoloza, phela bengikwesaba kwazise ngumuntu olukhuni. Uthathe ongazange ukubeke, uvune ongazange ukuhlwanyele. Wathi kuyo, ngizakwehlulela ngamazwi akho, wena nceku embi. Ubuwazi kahle ukuthi ngingumuntu olukhuni, ngithatha ngingazange ngikubeke, ngivune engingakuhlwanyelanga. Kungani ungalufakanga uhlavu lwemali yami ebhange, khona kuzothi ekubuyeni kwami ngiluthole nenzalo na? Wayesethi kwababemi lapho, mephuceni uhlavu lwemali lilunike onezilishumi. Kepha bathi kuye, Nkosi, unezinhlavu zemali ezilishumi. Ngithi kini, yilowo nalowo onakho uyakuphiwa, kodwa lowo ongenakho uyakwemukwa nalokho anakho. Kepha lezo zitha zami ezazingathanda ukuba ngizibuse ziletheni lapha nizibulale ngizibonela ngawami. Kuthe sekushilo lokho wayeseqhubeka nohambo wakhuphukela eJerusalema. Inkosi ibusise ukufunda kwesibali. Sithola abazalwane uJesu enza lo mzekeliso lo. Size sifike la uJesu enza lo mzekeliso wayephuma emzini kaZakewu, indoda eyayingayindanga owayibiza wayocela ukuyongena endlini yayo. Le ndoda mengena endlini yayo yafumana insindiso. Mayifumana insindiso le ndoda uJesu seyaqhubeka nohambo. Futhi uJesu wayedlula ubheke eJerusalema le yakhona. Naye le ndoda ekudluleni kwaJesu iyayazi ukuthi uJesu ozodlula ukuthi akusenesixhungu ngenxa yokuthi ayimfishane yagibela esihlahleni. uJesu wayehlisa waseyongena endlini yayo yafumana insindiso. Seqedile lo ministry leyenza kulale ndoda seyaqhubeka. Before aqhubeka uyabona nasi isixuku understand ukuthi ungena kanjani kamzini kaZakewu kwenzakalani kahle kahle. uJesu seqhamba nalo mzekeliso. Ku verse 10 kade qeda ukusindiswa ulona ekade qeda ulona uZakewu uthola insindiso. Uthi uJesu indodana yomuntu ize
ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Uyabatshena ukuthi into ayizele ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Kodwa abantu baka-Israyeli ngenxa yobuhlungu bekuhlunyezwa umbuso wamaRoma owawubaphethe ngaleso sikhathi babelindele uKristu noma uMesaya ozobakhulula ebugqileni bamaRoma, ozobakhulula ezinkingeni za day to day life, ebuhlungwini babelindele iqhawe lizobanqobela. Kodwa uJesu uyabatshena ukuthi mina okwamanje ngize uzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Usebenzela ke lo mzekeliso ngoba useya eJerusalema nanokuthi babembuza ukuthi umbuso kaIsrael uzobonakala nini. Lapha ku verse 11 uthi babethi umbuso kaNkulunkulu uzokubonakala masinyane. Waseqale balandisa ukuthi kahle kahle azamubachazela ukuthi first coming yami ayizile ukuzolungisa lezo nkinga enibhekene nazo. First coming kaJesu weze ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Yona into awayizela kodwa babengayithola. Ayilale lesixuku kuphela. Even nabafundi bakhe babengenayo lengasinki kubo lento ukuthi Jesu uzele ukuthi azofa mase yahamba. Babenale lindele uMesaya noma uKristu ozobakhulula ebugqileni bamaRoma. Uyabezwa nalapha encwadini yezenzo ngicatha uverse 1 chapter 1 ku verse 8 bese uJesu evukile before akhuphuka bayambuza ophithi ukuthi umbuso kaIsrael uzobuyisela manini ngoba babeliyona into enhloso onqangi kakhulu uIsrael owuyibhekile ngaleso sikhathi. Uyamagina leSouth Africa ngesikhathi sobandlululo ukuthi iqhawe sasingabe silindele umuntu ozosikhulula ngaphansi kobugqila bamabhuni. Yona into ekhanda labantu noma ekhuluma ngaloko okunye kwaba spiritual kodwa into ababayifuna kakhulu abantwana bakaIsrael ileyo. uJesu usebenzela ke lo mzekeliso ebachazela ukuthi inkosi okokuqala beyize ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Asibhekeni ke bazalwane kulo mzekeliso uJesu asitshena wona noma atshena lesixuku lesi sabantwana bakaIsrael kulo mzekeliso. Into engiyibonile la noma ngifisa ukuyiveza ukuthi uJesu abantu bonke begcwele emhlaba ubahlekanisa ama categories awu3. Kunalabo abamlalelayo ngokweqiniso, kube khona labo abashaya ngathi bayamlalela kodwa bengayenzi intando yakhe, bese kuba khona izitha zakhe. Akekho engamthinti le ndaba. Akekho phuma discharge. Uya either umlandeli wakhe ngeqiniso noma upretend engathi uyamlandela kodwa uyenza intando yakhe, noma uyilabo abagainst yena abamelene nevangeli abamelene noKristu. Yonke sithola kule ndaba. Ake sizwe ke ku verse 12 eqala ke uthi wathi ke kwakukhona umuntu wasebukhosini owayezweni likude eyothathela umbuso bese buya. uJesu ngikade sisho eqaleni ukuthi imzekeliso isukela kuma event kwizinto za day to day abazaziyo kodwa ezama ukuchaza ama spiritual truth. Lana ngesikhathi sakwa-Israyeli babebuswa umbuso wamaRoma but ayekhona amakhosi ayekhona akwa-Israyeli ayebekiwe kodwa ayezichuse nje. So into eyenzala nale South Africa kwakunjalo ngesikhathi sabuswa amaNgisi. Inkosi lana ngongavela ubisilwa kumele uye kuQueen uyolanda uyimvume ukuthi ubuye uzoba inkosi lana. Uma iEngland inga-approve noma upresident namanje kusenzeka uMuramaphosa engamprove inkosi akawukwazi ukuthi ube inkosi, kumele uhambe uyogcotshwa mase uyabuya uzophatha. Nalana ke wabatshana ngale nkosi ezohamba iyezweni elikude. Uyambona bethi izwe likude futhi lento ikunikeza isikhathi eside. Uyabatshela ukuthi ya inkosi ikhona isazohamba isikhathi eside yolanda ubukhosi mesiyabuya. Uyabavezela ukuthi le nkosi kathi ihamba kuzoba nalabo abamelene nokubusa kwayo abazohamba even ukuya lapha egcotshwa khona beyozama ukuyivimba ukuthi ingabusi. Uthi ngesikhathi esahamba ke usathi useshiye ezicwekini zakhe uyazinika ke ingcweku zakhe ukuthi ngesikhathi ngingekho ngisahambile naluhlavu lwemali uhwebani ngalo. Kwathi esebuyile ekuthatheni umbuso wazibiza lezo nceku ayezinikile imali ukuze eze ukuthi zizuzeni ngokuhweba. uJesu ufikile le ndaba ingaye njengoba sasi understanda kangcono
ingaye umbuso wesikhathi first coming wafika wahamba washiya neziphiwo nama-abilities athile izinto esikwazi ukuzenza wahamba nje ngekho uyabuya uzosibuza ngalokho asinikeze kona ukuthi sizuzeni ngakho uthi-ke uyayibuza-ke le nceba siqale siyichaze uthi uyayibuza-ke le nceba ukuthi izuzeni ngohlavu ayinike lona kuthiwa yeza inceku yokuqala yathi inkosi uhlavu lwakho lemali luzuze izinhlavu zemali ezili-10 wathi kuyo kuhle nceku enhle wayincoma ngokuba wethembekile kokuncane ozokubusa uthembekile kokuncane uzokubusa imizi eli-10 wayinika amadolobha ali-10 azowabusa ezoba in charge ngaphansi kwakhe yeza nesibili le ncebo naye yenze kahle yona izuze inhlavu ezinhlanu naye wayinika ngokusebenza kwayo wathi izobusa imizi emihlanu noma amadolobha amahlanu yeza inceku lesithathu inceku yesithathu mayibuza ukuthi indoda ehlavini ngikunika lona uzuzeni ngalo yathi le ncebo ilalelisise kahle kweza nenye yathi inkosi nanti uhlavu lwakho lemali engalusonga ngendwangu ngalulondoloza phela bengikwesaba wazise ngumuntu olukhuni othatha ongazange ukubeke uvune ongazange ukuhlwanyele uthi uNkulunkulu ke uverse 22 wathi kuyo ngizakwehlulela ngamazwi akho hayi ukuthi uNkulunkulu lo muntu lenkosi le ivumelana nalo muntu uthi ngizohlulela ngaloko okushoyo uma manje ungazi ukuthi nginceke elikhuni waye ungakwenzanga kumele ukwenze uma ukuthi athi ungisaba ngempela waye ungakwenzanga kumele ukwenze kunomuntu uyabona ukuthi akamesabi lo muntu akamdeleli uyamdelela awuthi uyamesaba ngoba kube bemsaba bezokwenza exactly ngalendlela asho ngayo enye into esibona kule ncebo lesibona ukuba careless umina lona noma lolu hlavu lelo kuthiwa kwakuyimali le imali le ayinevelu enkulu ukuthatha into enjalo isonge ngendwangu uyifake enhlabathini ukuba careless ngalo awuyenzi kanjalo into yomuntu omsabayo nento nevelo uthatha uyibeka kanjalo usethi ngizakwehlulela ngamazwi akho ncebo embi ubuwazi kahle ukuthi ngingumuntu olukhulu ngoku-understanda kwakho ngendlela ongibuka ngayo ngithathe engazange ngikubeke ngivune engakuhlwanyelanga kungani ungayifakanga uhlavu lami lemali ebhange khona kuzethe ekuyeni kwami ngilithole nenzalo na ukube mhlawumbe ngosaba ngempela ukuthi wena mhlawumbe ngisaba le mali mengithi ngiyatrade ngayo mhlawumbe ngizoyiluza gcina waye ungayifakanga ke ebhange endaweni esafe